Uyasangana, uyasangana msunwenja. Uyinkosi yomaskande toilet. Uyinkosi yakho. Uyanya wena ngizwe. Ngikukhonza impela nkabe yami, ngikukhonza impela ngizwe Mchunu. Hayi kodwa kumaskandi uyasinyela nje mfowethu. Kumaskandi nje wafikela uzo ukuzosantula umdidi uhude. Uyanya wena mfana wena. Uyasangana nje. Uyinkosi yomaskandi umthandeni ngani yona? Ngani? Wake wenzani savuka sezwa? Uyinkosi yamuphi umaskandi ngoba umthandeni wathi yena akasawucula umaskandi uqhamuke nento yakhe ayibiza ijandre yakhe ayibiza ngokuthi yiwoolies. So uyinkosi yamuphi umaskandi? Awuyeke ukusinyela wena, yeka nje ukusidakelwa. Yabona Mchunu mina indlela zakho ngiyithanda impela kodwa ezala kumaskandi ziwumsunu nje uyabo. Eh uvela uvula umlomo ukhihliza ama sperms emva kwalokho uyabo. La nje kumaskandi awunqeni ukusantula umdidi uvela uhude eh amasimba agcwele ibhavu. Uyasitakelwa wena uyabo. Cha ngizokutshela mina yes kona eh bayangishaya kodwa bangishayile kodwa ngisenawo amandla okudondolozela ngawe ngubhonye nje uyasidakelwa umthandeni akekho ngisho awu usho lo mthandeni ohlulwa wo limit ngengoma usho lo mthandeni lohlulwa ulimit uyinkosi yamuphi umaskandi nkosi yami umuntu ohlulwa womjolisi umuntu ohlulwa womdumazi ngengoma uyinkosi yamuphi umaskandi ngani inkosi yami ngani ngani shembe uyinkosi kamaskandi ngani ngani kodwa lo muntu ongenayo ngisho eyodwa indondo lo muntu ongenayo ngisho eyodwa indondo iy'ndondo zakhe kumele ahambe nabantu ukuze zibe khona iphi indondo nje kaMthandeni ehamba yedwa kuthiwa nangu uMthandeni ehamba yedwa nansi indondo iphi iphi indondo hayi ningazosidakelwa nini yini ningazosinyela la nini awu umthandeni uyinkosi yomaskandi ngokwenzani kumaskandi ngokwenzani kumaskandi Hayi suka, aniyeke usinyela ngizwa mcuni bakwethu. Uyabo? Uma engabe niphelelwe zinemfu sifoneleni madoda eh sizame nkosi yami sinikolekele ebantwini ngoba nathi asinamali. Sifoneleni sinikolekele sinishayele indishi madoda nikwazi ukuthenga izinemfu ngoba wena nje mawuphelelwe isinemfu uvela uvula ifoni yakho ukhamisa umlomo uputshuza ama spams waya waya. Uyabo? Awukaze wena ngizwe mchunu nje wakhuluma into esile mawuphelelwe isinemfu. Mawuphelelwe isinemfu nje uvela ukhuluma umhlanzo wodwa nje. Kade uyasidakelwa wena.